la ku Ward 64 ngiyakhona njengamanje kunabantu abahlala lapha emathuneni indlu yomuntu isethuneni iheadboard yakhe iTombstone siyakhona manje naleli thimba awudlulise angazi noma ngabe desperate kodwa ubuntu ke manje asakhulumi ukuthi indawo yokuhlala yona angeke size sikwazi ukuthi singakha emathuneni emthombeni noma ngabe kuthiwani kodwa ke angishiye kuwena ukuzo uma kuthiwa umuntu seyobeka uyobeka endaweni yakhe yokuphumula kukhulunywa ngomzimba kukhulunywa ngomphefumulo indawo engathintwa ke nje kwisintu naseAfrika indawo yamathuna noma kuthiwa kubheda kangakanani akekho umuntu okavunyelwe uyazi ukuthi abantu abalaba kufanele bakwazi bangaphazamiseki siyafisa ukuthi sibanxenxe abantu bakithi ukuthi ungenani basane bazame yonke indlela umkhandlo waseThekwini uyazikhandla kodwa akekho umuntu ongasenza iTombstone uyobona ukuthi lapho kusuke kubhalwa ukuthi umuntu wazalwa ngosuku oluthile wadlula emhlabeni ngosuku oluthile akwazi ukusaphila ulala endaweni enjalo uhlala eduze kwendawo enjalo iyasiphazamisa ngokwesintu iyasiphazamisa spiritual iyasiphazamisa nje ku development so siyafisa basuke endaweni enjalo kodwa ngiyajabula ukuthi nizokwazi ukubabona uhlelo lwakhona sizoliqeda nakhona so kodwa akufanele lenzeke noba kuthiwa sekwenzakaleni asivumi ukuthi ayenzeke kuthiwa uthe yini indawo iKhoodmore Human Settlements. Informal Khoodmore Informal Settlements, yes. Yellow Park ilangenhle Ilanga phezulu Yellow Park, yes. Bafola under Ward 64. Oh, okay. Yes. Bafola under Ward 64. Yes. Human Settlements le yakhiwe endaweni yabona nje na iTombstone yebo. How? Ilolele, yeah. Mana. Yeah. Ilolele phela. Yeah. Nanka. Tombstone. Yeah. Yeah, ilona isuna leli. Yeah. Nanka manje lapha. La ukhona likhona khona phakathi. How? Yeah. Also. How? So yeah. So sizo ufuna ukubona sekhona kukhona. ufuna ukubona kahle ngapha yeah. mathunzi Ilona nongalo lelo. oh night lo Yeah, njengoba kade ngisho ukuthi awubumdaba sendeni. Awubumdaba sendeni. Yeah, uBK Night. oh nje siwashe nje Yiko lawo. sine kunalutho Yeah. Normal. Yiko lawo. Yeah, na. uchethi lo Yeah, uChethi lo. ulashman Yeah. Yiwo nje lawo. 1935 behind. 1941. Ayiqala ke lento. Nali yalbo? Nali yalbo? Okay. Yeah. yini lo sikhombisa Isona nali nje. Okay. No intombazane yayilapha yaweqhibe okwenile inkukhu umfana lapha. Futhi hayi umfana indoda endala yakwaZuma ngala enseleni noma kephi ngala le ndawo zakoMandeni. Yeah, ngalo wakanhleko lo mshito lo. Yeah. Yes. Ngise inkampani kaSimende nayi la ngemuva sibheke kuyona. Yeah, kwa NPC. Lapha phezulu. N2 yes. Yellow Park nayi lapha phezulu. Hey. Akaze kuyizwe yabona ke le yabona ke le akaze kuyizwe hawu yebo sixakekile Webandla. Okay. Ngiyaphila bafowethu. Hayi sikhona. Angithi yabona. Iyazisho nje. Iyazisho nje nongalo. Siyayazi phela indunduma ngezi. Siyayazi. Hey, singahambini kakhulu sesigcine sesiduka nathi mase siphuma la ngapha. Kodwa hayi soyibamba. yaphela mfowethu sibona lesimo na uhlala lana wena ukhuzo Yebo. uhlala kuphi ekhaya Ekhaya kuseyisenke. ufike nini la Uhlala lana ngeke ngikwazi ukuyibala iminyaka sengineminyaka. suneminyaka ngisho ukuthi uhlela nothi eThekwini uhleli kule ndawo Ngisho ngihleli kule ndawo. ni ufike kubantu bokuqala abafikela noma ufike sekunabantu abahlalayo Noma ngifike kunabantu abahlalayo kodwa the most yabantu ifikele kumina. bafikele kuwena lana kuthiwa kunamathuna la nami sengeke ngabona nakhetha kanjani ukuthi nivele nithi sizohlala la Njengoba sengishilo ukuthi kwakunabantu ababevele behlala. Nathi ke safike Nafena. sashutheka sahlala. awethukanga ngosuku lokuqala ukuthi kanti hlala emathuneni Ungethuki ngeke ungethuki ba.
uzokwethuka kodwa ngenxa yesimo uzogcina usuncenga khona la. Isiphi lesimo esicindezela ukuthi indawo zingekho ngoba azikho indawo kodwa ukhetha ukuyohlala ngasemathuneni Yingoba ngabona ithuba lokuhlala emathuneni njengoba ngafika kuhlaniwe uhlala emathuneni Luthini uhlelo lwenu manihleli nje niyayibona nisuka la emathuneni noma nifuna ukususwa emathuneni noma nje hayi sihleli luthini uhlelo lwenu siyahalela ukusuka yes futhi kakhulu uma ikhona indlela ngoba akekho umuntu okujabulelayo ukuhlala emathuneni futhi nabanye abanikazi bamathuna noma bethuli nje mhlawumbe abathandi hayi ukuthi mhlawumbe abathandi wena phela umuntu wakini uma elele la kuthiwa rest in peace wena ufika uzohlala phezulu kwakhe manake utohoza kuphi ndawo ekhaya uthe kuse Eastern Cape kuphi ne Eastern Cape eMthatha yiphi imuphi umehluko owenzwa ewenzeke empilweni yakho ngokuhlala la nokubuya uhlala eMthatha ngoba zombili lezi indawo awutohozi kuzona la bengisebenza ukusho ukuthi njengamanje ngisaphelelwe yitoho ubutohozaphi la bengisebenzele iPWP iPWP oh ngisweke njengabanye laba yes kodwa ubona ukungcono ukuthi kunokuhlala emathuneni uhlale eMthatha ekhaya ikuphi okungcono okungcono uzikhangelela amatoho edolobheni lethe ukuba likhulu ngoba kulandawo yaseMthatha asinawo amafema yabo elingani zami akekho umuntu ongazondla mangathiwa mina ngiyohlala ekhaya njengamanje yabo zikhona ingane osuyizalelela noma ufike nazo zikhona baba mhlambe endalini neminyaka emingaka wayitholela la emathuneni wayitholela la emathuneni kanti zikhona nezinye esezaqedwa omati matric zizalelwe la emathuneni Africa my continent Africa my home sise Africa okuyi South Africa sikwazulu seThekwini mawuhamba la ngo N2 lo u-N2 lo uzokufikisa eMthatha u-N2 lo ungakususa eMelo usuke eMelo eMpumalanga ila ohlangana khona neN17 ukuthatha ukufaka eMthatha udlule eMthatha ukufaka eWestern Cape iwona uN2 lo la phezulu NPC uSimende inkampani yakho uSimende la kune yellow park la ukuhlala khona abantu abancoba ngcono noma bengadleli kaPondo kodwa bakhona abadleli kaPondo bese siba nale ndawo noma singasalikhumbula igama lamathuna ukuthi kwakuthiwa yini lamathuna nani banginisabona hayi angilibonanga kodwa ngiyacabanga ukuthi iCottmore what uCottmore Road la Cottmore Squatter Camp yeah or Cottmore Graveyard okusho ukuthi ke umuntu wayekade encwabela njengamanje usenkingeni ukuthi ngeke salibona nje ithuna lakhe ngisho bekuthiwa ufuna ukuzokwenza luphi usiko ngoba manje sihleli sizakhamuzi siyaqala ke lokhu siyakweshwama siyabonga bafowethu ukuthi nisivezela kahle kanti no MEC ube khona nayo inhloko omnyango ikhona sizobuka kanye sibabaze ngoba into yokuqala before sikhulume ngezindla sikhulume iqiniso ayikho le into yokuqala funa sikhulume iqiniso ukuthi ayikho noma singahlupheka kanjani angeke uyohlala ethuneni indawo yabantu asebephumula okufuna bephumule ngokuthula kungcono ungathiwa impela sivaleke anganoma sihlala emgwaqweni la singahlala khona kodwa nje emathuneni mina I for one angiboni ngempela hloko omnyango ake sikhulume nawe nanga umfowethu uthi yena usuke Eastern Cape futhi uyachaza ukuthi umsebenzi hayi ngoba kunomsebenzi ospecial awuzelela akatohozi amathuba kuthiwa awekho eMthatha kodwa hloko yomnyango sikubambe la sila nawe lokhu ibambela no asibingelele nongalo sibingelele ubuholi bendawo sibingelele umphakathi nithela kuse Cottmore Cottmore informal settlements kwakuyi Cottmore Graveyard iqala sase ya convertwa okay khona uCottmore Road bese kuba uCottmore Graveyard seku Cottmore Squatter Camp ngaphezulu kwe-graveyard nongalo nomphakathi angiqale ngokuthi ngiyashokheka ukubona lokho engikubonayo
ngiyazi ukuthi kwisifundazwe sakithi sinomsebenzi wokuqeda imijondolo. Yes. Siyazi ukuthi kunabantu abahleli ezindaweni ukuthi makune disaster bakhe imijondolo yabo ngasemfuleni. Yes. Bengithi silwa naleso simo leso. Yes. Bengazi ke ukuthi kunabantu abakhe phezulu kwamathuna, ithuna lisendlini, iheadboard, i-tombstone. Ngiyaqala ke nqa ukubona lokho. Mina ngikhule emakhaya sifundiswa ukuthi awuhambi phezulu kwethuna, kwakuthiwa uzomila amathumba Yes. ngoba kwakwenza ukuthi usabe. Noma kuthi uzodabuka inyawo. Yes. Yes. Yeah. Yes. Ngiyaqala ukubona lokho engikubonayo kuyangethusa. Ngicabanga ukuthi emsebenzini esiwenzayo siqale uhlelo lokuthi nakuba sina information yokuthi eKZN sinemjondolo engaphezulu ka-930 eKZN, bese kuthi more than 700 yayo iseThekwini municipality. Njengamanje ke besinohlelo esiqalayo le ucwaningo noma i-research. Sifuna ukubuka ukuthi njengoba sinale mjondolo engaka eKZN, sisenza ucwaningo oluthi mingaki lemjondolo. Mase sithola lemjondolo mingaki, sifuna ukuthola ukuthi thina uma sakha indlu njengoba sakha u40 square meter, Yes. sidinga isite engakanani. Khona sizobona ukuthi uma uthatha yonke lemjondolo lesinayo eKZN udinga umhlaba ongakanani. Singathi nje sidinga umhlaba, sifuna ukusho sithi sidinga ama hectares angaka uma sithi sinenhloso yokuqeda imjondolo eKZN. Number 2, sifuna ukuthi sibone ukuthi njengoba indlu njengamanje indlu yomxhaso njengamanje between 183,000 up to 220,000. Kudepend ukuthi uyakha kuphi, yabo. Sifuna ukuthi ke sibone ukuthi masesazi ukuthi umhlaba esudingayo ungaka, sidinga imali engakanani ukuthenga umhlaba ukuze sakhele abantu abahlala emjondolo. Sidinga malini ukuthi sakhe izindlu. Sikulomkhankaso okwenza ucwaningo njalo. Kodwa ke sifuna ukusho nongalo ukuthi ikhona into esikholelwayo yokuthi njengoba uhulumeni wakithi unenhloso nqanga ezintathu. Okokuqala uthi ufuna ukukhulisa umnotho ohlomulisa wonke umuntu nokwakha amathuba emisebenzi. Number 2, uhulumeni wakithi uthi ufuna ukuqeda isimo sendlala abese enza izimo zokuphila zibe ngcono. Okwesithathu uthi uhulumeni wakithi ufuna ukwakha uhulumeni okwaziyo ukwenza izinto nohulumeni ongenayo corruption ethical. Now ngifuna ukungena kule yokuqala ke ukuthi sifuna ukwakha uhulumeni okhulisa umnotho wakhe namathuba emisebenzi. Nginayo into ethi into enza sibe nale mjondolo engaka kakhulu enye yazo ukuthi abantu bakithi beza emadolobheni njengoba ubaba kaDesho ngoba bezitshela ukuthi yila ekuzoba khona namathuba emisebenzi. So ke thina ke njengomnyango sifuna ukuqinisa kakhulu kunohlelo esilakhayo izinto esizibiza nge-social housing, ezinye sizibiza nge-community residential unit, okusho ukuthi izindlu zokuqashisa lezo. Ngoba abanye balabantu banazo izindlu emakhaya, uhulumeni usebakhela izindlu, kodwa bayazishiya lezo zindlu beze emjondolo ngenhloso ukuthi bafuna amathuba emisebenzi. Yes. Sifuna ukuqinisa kakhulu ukuthi sakhe i-rental stock ukuze labantu uma uhulumeni siphumelela njengohulumeni ukwakha lamathuba emisebenzi, uma bethola amathuba emisebenzi bakwazi ukuqasha ezindaweni ezihloniphekile ukuze bangakhi imjondolo. So ke siphezulu kwalo mkhankaso, kodwa ke ngifuna ukusho ke nongalo ukuthi ngoba umkhankaso wethu uyothatha isikhathi eside. Yes. Uma ubuka inkinga esibhekene nayo, sifuna ukukhuza ke lo mhlola. Yes. Sikhuze nje sibabaze ukuthi noma ngathiwa sihlupheke kanjani kodwa sikwazi ukwakha emathuneni. Amathuna ayahlonishwa. Ngicabanga ukuthi ke ngoba sengizibonele sizobuya sizokwenza umbiko naku-MEC nakumhlonishwa u-MEC, umhlonishwa umeya weTheku, bese kuba municipal manager waseThekwini, sixoxe lo daba ukuthi nakuba sinenkinga yomhlaba, sinenkinga lezi esinazo. Ezinye zezinto efuna sizixoxe lezi ukuthi
singadila kanjani nalenkinga ukuthi sinabantu abakhe imjondolo phezulu kwamathuna. Enye inkinga leyo kungafanele sithule ngayo, siyababaza nje, sibabaza umhlola. Sinethemba lokuthi ngelinye ilanga uhulumeni wakithi uzokwazi ukuthi umnotho ukhule ngendlela esifisa ngayo, sikwazi ukwakha amathuba emisebenzi ukuze abantu bakithi bakwazi ukusebenza, bazakhele izindlu noma barente ezindaweni ezidecent ezakhe uhulumeni ukuze siqede imjondolo ngoba sinenhloso yokuqeda imjondolo. Inhloko omnyango lo ubaba uMbili kwi-province uyena ke obhekene nalesimo njengoba esho nayo uya kweshwama nami ngiya kweshwama bese ngaze sibonge nje mfowethu ukuthi ke sithi sihamba ngokunye bese uyasidonsa ukuthi hayi futhi ake sizobheka la ayikho bafowethu nodadewethu lena ayikho. Mina ngizosho lokugcina awukwazi ukuthi ungathi uvuka ethuneni uthi uyofesa uyofuna amathuba omsebenzi inhlanhla uzoyithathaphi. Hayi bafuthu ngeke inhla sesikhuluma makuthiwa khona into ekuthiwa inhlahla izohlala kanjani inhlahla wena ulele phezulu kwethuna uvuke lapho uthi uyokhompyutha noma uyoncintisana nabantu abafaka ama-CV abaqhamuka emakhaya noma ngaba alikho decent noma uqhamuka emjondolo kodwa lo mjondolo uyimele hayi osethuneni. Hayi bafuthu singayicindezeli thina uyabona-ke la sizicindezela thina angikhathali noma singathini thina sicindezelana awukwazi ukuthi singabheka noma yini la singahlala khona kodwa emathuneni mina hayi ngeke ithuna liyahlonishwa nawe nje uma ungathiwa nje kini khona umuntu uyafika kini owakhe emathuneni akini ungathini wena nakho-ke kodwa wena uhleli kini ekhaya nakho-ke uma ungafika ekhaya kunomuntu owakhe ethuneni lakini ungenza njani? Ngalwa naye. Ungalwa naye. Ubuza ukuthi ufike kanjani bekwenzekeni ezefike la. Yeah. Ngithi la. Ikithi la. Ungalunqamle ingalo. Konke engenakho kumanga ukuthi ngifuna ukwenza ngenzi akwenzeki. Yes. Kungaphela. Yes. Mana before sifika wena uhleli kuphi la na uhlela La emjondolo. khona la emathuneni Kanti ungalwa ma ufike ekhaya behlele ethuneni lakini kodwa wena uhlele emathuneni la awabantu. Lapha Ngafica hleliwe nami ngifuna impilo ngizethekwini ngemali imali ngizohlanganisa impilo yami nemndeni yami emathuneni abantu kumanje akekho ngaziyo mina ukuthi impilo yami ephilwe yimi kodwa ngiphilisana noma ubani la ngaphakathi ngificela kuhleliwe afika nami ngahlala understand futhi kuyenzeka ngiyaphila namanje mina ebhuti basekhomisa wami ngihlala ingane zami nginamfazi ngihlala nabantu bami ney'ngane zami nabazukulu anginamanga nababa kodwa ngingakho ngokuthi ngifikele kufike khona empilweni okuphilwa kuyona nami ngafike ngaphila nabantu abaphilayo bayaphila abantu akekho umuntu ongangazi nami nemjondolo kodwa akekho umuntu ongazela ububi ngizela ukuthi ngiyaphila. Siyabonga kakhulu Qhawe lakithi nanti iqhawe belibeka nathi beka Qhawe lakithi ngiyafuna mina into usizwe sonke ukuthi ithini inkulumo mfowethu sithathe usibeke. Hayi wona bhuti Msweli bengithi nje ngifuna ukuthi ngeke ngikubeke ngiyajabula ukuthi namhlanje uze wathola ithuba lokuthi uyazi le. Yes. Empeleni le ndawo ineminyaka engaphezulu ko-35 zonke lezi ngane ezizalelwe la ozibonayo zila uyabo thina ukuqala ukuthi ukufika khona besiyizingane but ngoba isimo uma ngabe ngakutshela ukuthi abokuqala bathola idemocration ngo-2002-4 lapho nje akuzange kuze kuhambe ngokweqiniso ngoba abantu ababekhona lapho izinto bayinikeza abantu ababevele beshala emajaldini saxakeka ukuthi labantu akade benza i-profiling la kwenzeka kanjani uma ngabe kusasela abazali ney'ngane ezisakhula njengoba uzinto okunika sithi zonke lezi ngane la bazelwe la so kunesimo kwathina ethola ukuthi singaphezu kwamandla ethu ngeke ukuthi uzokhipha abantu ukuthi asiyoqala phansi silwe sibafake kwenye indawo engewona amathu nawo kuzobe sekuqala phansi ini ukuthi kuchitheke igazi oba nohulumeni ngeke azakuthanda uzothumela amaphoyisa sesiqala phansi silimaza abantu kugcine sekuyinhlekelelo kodwa nje lokho kushoyo sonke siyakwazi ukuthi akubusisekile ukuhlala emathuneni kodwa ngesimo esithuka sibhekene naso manje ngoba nathi sesikhulile sesamadoda siyakwazi ukuzilwela siyazama esikuzamayo kodwa-ke kuyabhutsha
kodwa ngoba namhlanje usufikile nawo uminister siyabonga ocomrade-ke sijwayele ukubabona bayasazi isimo sethu siyabonga umfowethu ukuthi ukwazi ukuthi azokuletha la menge nganikhombisa enye indawo ngale la sinendawo la ehlala amanzi mengabe kunethile imizi imbozwa amanzi kanje enganikhombisa le nkampani yakhe la silwe kakhulu silwa nayo isivale la bekuhamba khona ke lawo manzi ke okukuthi menganetha kusuka namhlanje kuyakusasa okusho yonke lemizi la nabantu abala indaba yabayikho na ama container abankankile asuka lapha manje dryat konke lokho kuyirisk empilweni zethu but mana ke uselapho ngiyaxolisa usho ukuthi mangathiwa kuna izulu imvula enkulu senivalele ngeniphume ngeke kuphume umuntu ngephume umuntu la asilali mangabe ukuthi line nkomba zokulu lokunetha sine task nje ukuthi thina sesikhulile sihlalela ukugada ukuthi imvula isingakanani mengabe sibona ukuthi siyeza siyabasusa abantu abangenzansi sihlalele ngandawonye so nje siphila leyo mpilo nje mswezi siyabonga kakhulu okwamanje mfowethu siyabonga Africa my continent Africa my home se Africa into ebesikhubazeke KZN abantu bayazi sibeshawe GBV nokubulalana nje kwabantu sishawe ezikhukhula sishawe ezingozi yonke into ibuzwa la eKZN mawufuna nje ukukhuluma izinto ezimbi zibuzwa la Mthombeni ikhukhula ka 2022 ikhukhula ka 2025 isahle la emahlombo akho namhlanje sila impilo ade silapha eMontclair ibhilidi leli nithengile kwenza ukuthi elizoba yitemporary sindlu ukuthi makwenzeka isimo njengalesi abantu behlale khona awuthathe nje through abantu besuka la sebela abantu nangu dadwethu ekhulumela nje uyayikhulumela ukuthi cha bajabule bahleli kahle nalapha sibonele le ability siyazi ukuthi ke akunganikeza nje umuntu le ability ngithenga malini elokwenzani bese singena umbuzo wokugcina noma mhlambe iadvice ozosinika nokugcina asibonga kakhulu Nongalo ngokusinikeza leli thuba sibingela inkosazana le uNtomkhona wakamhlongo ozalwa umama uMagcabashe lo wadlula emhlabeni uma kwenzeka izikhukhula weminye emndeni kade seBayside esayithatha sayise Bayside ngicabanga ukuthi ke udaba laseMontclair Lodge silithengile kuTransnet ngo33 million inhloso ngqangi yakhulu yale ability besiba nezinkinga zama temporary residential unit nama emergency unit ukuthi kufanele siloke sihamba sikhosela endaweni ezihlukene njengamanje uhulumeni uma isiphelele ngiyakwazi ukuhlala abantu abawu400 eyobe seyiphelele ngoDisemba ukuze sazi mekhona isikhukhula basiyobabeka lapha abantu bese simakhela umuzi bese siyamsusa kodwa sibe seba nohlelo ukuthi ke usuku kaMadiba wonke umuntu ke usuke enenhliziyo South Africa uyazi ngolesihlanu sithe lo mndeni wakagcabashe nxa ukuthi bona bakaze balenza usiko impilo bakwazi ukuthi babe right ngendaba yama kungcono bathole indawo sibeqisileke kufanele silisho lo qiniso ukuthi yilabantu abelimale ngo2022 kuyikhukhula kodwa bona benze kulonyaka sathi nxa ukuthi uma akaza atholakala kuzoba ngcono bekazi balithola ithambo lomuntu omdala babe nendlu bakwazi ukuthi bazigculise so bayabonga kakhulu bajabula ubonge kakhulu ke nani department wabonga kakhulu namakhansela ikakhulukazi ukhansela uLishaba cha basebenze kahle siyajabula kakhulu mengingamakhansela kithi anconywayo ngokuthi abasebenzela abantu ngoba lokho kusinikeza ithuba lokuthi abantu bazoqhubeka bajabule inkambiso safundiswa uMadiba ke ispirit of ubuntu so ngicabanga ukuthi inkosazana izwile izisholo siyawuqhubeka senze njalo nje ukuthi isimo sabo sigcine sesingcono kwaZulu Natal igcine indawo ekahle